Sure bafo udliwa yini lapha esweni? Oh, eseni ngaba nenkinga ukuthi ngangiqaleka ngangaphi futhi ngase ngihamba ngiyema sekuseni ngishaya isicaba ngilinde imoto ekuseni ngene ngo-4 ngihambe ngiyilinde ngiyilinde imoto ngiye eThekwini ize la ngiseNtuzuma mina ize la mesuka lapho ilayishe inyuke ephezulu futhi ithulule iqede mase yabuya ize erenke vele bangijwayele abanginaki bayazi ngisebenza khona kanti angisasebenzi khona. Hayi ngilinde imoto ngingene phakathi kuyona ngingena phakathi kuyona imoto ngidonse i-stray mhlawumbe udriver akheshe bhanga izolo imali yayizolo i-stray le namhlanje i-stray ngithathe yonke lo i-stray la wesikhona angikhiphi imali ngihamba i-stray yonke yabuya udriver yabona khona tela hayi bangazi batela hayi nangakusasa le mali le ngiyithole mhlawumbe ko-2000 izoyidla yonke baba kodwa kusasa angisenayo isenti kuseni sengilana futhi ngibheke enye imoto engizoyenza the same thing. Hayi ngizame ngiphinde ngiyithole futhi kwase ngenilanga ngithi ngiyazama kanti sebengicuthele ngangena kuyona imoto i-empty phakathi ngaya kwe-stray ngiyifica imali yajabula inkunzane ejabula hayi imali yayithatha imali ifake ethatha i-stray kuba vele ngithatha i-stray yonke ukuthi ngiyayithulula ngishiye i-stray hayi ngiyayithulula ngiyithatha imali ngifake ephaketheni konke le-stray hayi ngihambe bengiphuma nje etheksini kwathiwa nqenqe akukho ukuphika akukho kwenza lutho manje right handed uyiphethe nale x-ray ngiphethe nale x-ray yimi loyo-ke bangishaya udriver bangishaya ngayo yonke into la iduze mbokodo kudriver ipanela yonke into nje ikhala kumina la engalimala khona ekuseni bangishaya ngokhaphethe khona nokhaphethe lomnyama lo ubekwa emotweni omnyama ofukhona phancane iwona ongishaya ikhona lawo izoshaya mhlawumbe ngishaya 3 times ngikhumbula kahle mhlawumbe ngishaya 3 times lavaleka iso ngiyopha lavaleka iso the same time ubuhlungu kusuke kushashisa ubuhlungu obuzwa ngalosi ukuthi awulimele ngoba kusuke kusashisa hayi bafonele ubaba unemoto lapho ngasekhaya afonelwe azongilayisha sebengiyekile sebengishiye kanje bengiyekile bagcine bese imali yethu siyiqedile imali yethu wena sakufunda nje ungaphindi uzile rank imoto bengigibela mali bengakhokhi ema-6 ngoba bengisebenza kubona kwagcina kuvaleka yonke leyo nto gcina ivaleka kwagcina ngingasakwazi ukuthi ngiphinde ngibuyele esitaphini ngizosebenza through yonke leyo nto ngaye esibhedlela hayi bangisiza esibhedlela la bangisiza ngayo ihlo bathi safuna ukungulwa ihlo silivalekile safuna ukungulwa kumanje angiboni ngaleli hlo leli angiboni le data ngamiswa lezi angiboni nje leliso njengoba ngaboni ngangibona kancane lingakanyama complete ngahlupheka lapho ubuhlungu kodwa ekugcineni ngabona ukuthi ayazi iyonto into ukuthi ngingalokhu ngenza into e-wrong avele ngiyizelela eThekwini ngizohlala eThekwini ngizobona ngizophatha kanjani eThekwini hayi ngihlalele eThekwini hayi ngihlale eThekwini kube khona lezi moto khona le moto lezi lapha emakethe ngisengikhohliwe istikha sazo ezakiyo nakhona ngilingeke S3 ale phansi futhi manje time S3 le moto lezi ngcono zona soyikhipha mhlawumbe ngisuyitholele lo 150 mhlawumbe lo 200 ngayenza lento mhlawumbe kabili ngosuku lesithathu kwasiwa xava futhi hawu
athi ngisithanda ukulimala saba ngapholi na kahle. Abangazi futhi labantu. Kungcono ushaya abantu abakwaziyo bakushaya bacabange. Manje abantu abangakwazi ayikho ngicabanga noma uzoqhamuka nento okukhava ashonele noma uqhamuka nento eqhava ashonele. Kodwa uNkulunkulu emuhle njalo umuntu wasinda. La nto anyeni lana wathi unethumo nje onzima ke. Umthungo onzima la ngithunge ngestep labo istep lesi esitobezelayo. Ngithunge ngazo futhi nakhona isinima indaba inesicapha ngangibanga isicapha nomfana. Yeah. Ngangakabhemi ke lapho. Ngisaphuza utshwala. Yeah. Ngiphuza utshwala ngisebenzisa ama-16 imali nje ezikhona imali. Ubo ngiyasebenza ngiyahola. Shuthi ngelanga iyami tax ingafiki yami tax ngisebenza ngayo. Athi udriver Sanjile uzongisiza ngala. Ngizomsiza akafika contract wami ngaye ngizomsiza. Ngimsize. Athi afika contract wakhe amxoshe lo wathi fika lezi. Ngimize njani umuntu osevukile. Ngimxoshe ngiyenze njani ngoba anginayo imali yokuthi ngikhokhele. Unayo imali yokuthi ngikhokhele. Wasaya anginayo namali ngikhokhele ayiphuzile yakhe imali akanamali. Ahamba kodwa futhi sengimdlela umsebenzi kanjalo. Kodwa mina angangawudli umsebenzi mina ngabe drive akhe. Kuthi intamba ngisiqeda ukusebenza angiholele udrive. Ngehle ngithi ngiya ngasekhaya ngehle ngiqale ebhanga ayishaye nabafethu ebhanga sikhuluma hlanganisa u20 sithenge siphuze phuze phinde hlanganise kuphuze nangu lomfana uyafika nawe udayiwe naye uzobanga nawe uzokhuluma nami uthi ngimthathisele kanjani imoto yakhe yini ngazange ngivume ukuthi hayi akangene ngehle ngosefikile mina ngimtshela bese ngithothini mina udriver ethi angihle angihlali nje ngithothini mina umjitho sahilizisana-ke indlela esenzana ngayo indaba iqala kephi iqala ukuthi hawu njengoba ungafuni ukuthi wehle emotweni engisebenza kuyona yindaba ngimtshele asho ngempama ngisho ngempama nami ngiphuze mina ngiphansi-ke vele sidala moyami uphansi yonke into yami cool shuthi ngathi basabafethu urelaxile. Yeah. Shuthi bengirelaxele alobe ngishaya umjida ngiyaqala ini manje nalokho avela athatha ibhodlela phihlize phansi ibhodlela angigwazela ngebhodlela ngibhodlela bengigwaza ngebhodlela angisanakile nasengiphutha ekhaya emakhaya hlezi benenkinga emakhaya ngoba la uqala khona ucabanga khona ucabanga ekhaya kwenzeka inkinga ucabanga ekhaya kodwa uma usaganga ukucabanga ekhaya ucabanga nje ekhaya mase usunenkinga usulimele ngacabanga ukuthi hayi angibuyele ekhaya bengekhaya ngithi ngiyangqongqoza kuba mnyama ngithi ngiyangqongqoza mhlawumbe ngishaya 1 2 ngaze ngishaya lesithathu kwavele kwakukhanya kwamhlophe ngisi phansi umfana wasekhaya omdala nami ushela ama-taxi eze ekhaya angazi oyizokwenzani eyabona umuntu umfana wasekhaya nje lodindizela lapho esicaphini bethi yabheka igazi lingakanani uthi wangithatha wangifaka emotweni uhamba ngesikwele ngifaka isikwele sahamba ikwele ngaduma amakhwantamu ngifaka isikwele hayi shaya isikwele wayepholi ngoba ngihamasho wayepholi ayefika epholi fike ngilokhozi naye bengifike engibhalisa epholi engishiya ngaphakathi naye azayi osingose ngugwaye esitolo egarage mase egarage bangikhiphile isibhamu afuna umbambe inkunzi inhlanhla leyo akayiphethe imali ye-tax usekhesha bhili ayikho imali kuyena hayi bamseshe lawa phansi vese isibhamu bamseshe bangasweli lutho hawu bangasweli lutho babona weza uhamba nge-tax utonamali uthi hayi imali ngishiyile imali kusokwenza isimo sikanje gazela iy'gebengu zibone athi hayi wayibonza abaseleka zamshiye hayi zamshiye wabuyela kumina osebuyela kumina wathi hayi ngidlulisiwe
bazongilisa isibhedlela esisha esilana eThekwini. Sengikhohlwe igama lesibhedlela lesi, kodwa isibhedlela esisha. Esibi isibhedlela lesi, khona isibhedlela lesi esisanda kuvula nje esisha. Yeah, waya khona. Ngaya khona. Bengiya khona esibhedlela lesi, ayi ngilaliswe khona, ayi bangithunge. So ukuthi ngiyidla ngoba ngangathi stishwa la. Ngiyidla noma ngiphuza something eyifumana. Hey. Ngitshela ukuthi ayi mhlawumbe usuku lami engibizwe ngalo nje angazi. Mhlawumbe lona Nkosi ungisiza uNkulunkulu. Yazi baba uyathandaza mase ubone ukuthi seduze phambili manje. Hey. Kuyawuza wasingithandaze uvala amehlo ngithandaze uNkulunkulu awu ngisurvive ngithi ngaphaphama sengigqoka igawuni sengistishwe la ngistishwe ngani la ngesingama-step la qaf ngiyabona la ecebezela kusilo kuyacebezela sengidischargiwe futhi wangekhaya. Kanti leyo sibafonela abazali hayi ifike ubaba bazongilanda ngemoto angithatha angisekhaya hayi naye angiyali naye yabo ngakutshela awufuni kale into zakho ngakutshela waqala washaya ama-16 siyabuyela ama-16 ngiphuza utshwala nibanga indaba zotshwala nibanga indaba zama-text wakushaya futhi ublazi umngane yakho-ke lona wakushaya ungeke usesibhedlela ubaba nje isho ubaba sibuhlungu lento engiyenzayo sibuhlungu hayi ngibuye ngize eThekwini ngihlale. Iziphi inyathelo ezathathelwa lo muntu wakugwaza? Inyathelo semuntu wangigwaza baba wasubaba ngamuvula icala sengiya ukulivula icala ngilivula icala kube ngathi liyathenda base kuthuleka kanjalo nami la engaba Tom khona ukuthi kube nokuthi ngiyabhema ngisengiyabhema kube indawo zokubhema ngikhohlwe indaba yanje. Waxolisani kuwo? Azange axolise. Okay, nina bendlondleni noPhapha Ekhanda kaMenzi lolweni hlelweni nethamele i-How I Ended Up in Drugs okuyingozi engaphansi kwesitebele i-MPTV1 la silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni ingqinamba ababhekene nazo ngaphansi kwazo izidakamizwa. Lokho sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi. Baye bethi-ke ngobude bendlela umphako uyabola. Okungenzeka ibanga sesilihambile ngizokuqwashisa ngezidakamizwa kungenzeka ukuthi ngisho ebantwini ababukayo sebekuthatha kancane sikwenzayo. Mhlawumbe njengoba sekuyinto esijwayelekile ukuthi njalo sihlezi sokhuluma into eyodwa soqwashisa hayibo nakho umuntu entshotshile nakho enza ukuthi siyacela abafowethu ukuthi nufudumeze umphako futhi nenze sure ukuthi awubuli ngoba lo umphako oyolekelela izingane zenu uzulekelele nani njengoba esho umfowethu ukuthi ngaso sonke isikhathi umuntu mayese senkengeni indawo yokuqala icabanga yikhaya. Umzali ke uma indodakazi yakho noma indodana yakho kuyiyona itholisisa enkingeni umuntu wokuqala oyoba ingxenye yokulekelelwa komntwana wakho. Ngakho kubalekile ukuthi kungaze kufike lapho ke kuthiwe ugotshwa usemanzi zibanjwa isemaphuphu ukuze kungafika isigaba lapho khona usuyomxosha umntwana emgaqweni esegwazwa abantu noma eseshawa abantu noma esebulewa abantu. Fundani kulezi zinto esizikhulumayo, fundani kulomabona kude, ningalokothi nize nothathe kancane ngoba kuyinto esenijwayele. So bafo igama lakho ubani, uvelaphi, ukhulelephi, ufundaphi, ukhuluma umntwana onjani njengoba usuke wathi usikhela phezulu ukuthi kahlashwa nomuntu ophansi awuyena umuntu wezimpi odlame uNkulunkulu wakudala nje umuntu ophansi kodwa nje manje uyithola useyimpini awusenaliso entanyeni nomthungo onzima
nezinto mhlawumbe lezi engicabanga ukuthi izidakamizwa zidlala irole enkulu empilweni yakho ukuthi uzube kulesi simo kusona lesi. Mhlawumbe uma ungasilandisa umfoka bani lo uzalwa ubani ukhulelephi ukhula kanjani ukhuliswa ubani kwenza kanjani umnyampola webhungu ofana nawe ugcina uphelele emgaqweni. Yebo, hayi mina nguSandile owadlamini. Igama English njengoba sibuye siqale kuthiwa uba negama English nguJohannes. Igama lihle kanjani. Hey, Johannes. Futhi nakhona ngize ngiqala kuzona idakamizwa ngisho ukuthi ngaqala ugwayi yabo ugwayi bona wangiqala yonke lento eziyenze ugwayi kathathe ngangithunywa ubaba ngithuma 20 griveni njalo ekseni ubaba uhlezi ngivusa anginezimali singazi nje okay fanele ngothenga ugwayi lo gwayi ngomthengela wona ngizibina ingeke osengingi ngizama ukutshontsha lento ngizwe hayi ngiabheme ubaba ngendlela abhema ngayo akawulahla ugwayi usumncane ulahla ugwayi usemningana hayi ngutshontshe lo gwayi lo ngizama indawo uzoqasha yona ngicasha ufele uphethe umentshisi donsa umentshisi la sinomentshisi okhona hayi ngudonsa umentshisi hayi ngudayisi lo gwayi lo hayi ngizokuba ukubandabanda njengoba bethi Craven ngizokubandabanda hayi ngidonse ngingawazi ukubhema nangendlela ababhema ngayo kodwa ngagcina ngifundile ngikwazi hayi ngibheme hayi ngibulahla hayi angithumi kwaya esikoleni nginikezwa imali yokugibela isonto lonke nginikezwa imali yokugibela isonto lonke ukuthi ngiye esikoleni imini fanele ngiyibekele imali yokudla yonke into idla kule mali fanele ngiphase le mali isonto lonke iziphele ngoLwesihlanu nakhona ngifunda kephi ngifunda eManjeni mina ngaze ngifunde eBantwini ngifunda eManjeni eNewlands Grove ngifunda eManjeni ngaqala eParkville eParkville Primary School i-primary school yami ila ngaqala khona ke ka-5 sangisemfundo 5 ngithunywa ugwayi uqala ngubhema ugwayi hayi ngaya ka-6 hayi sengiyawubhema nje ugwayi ngempela-ke lapho sengiya ka-6 ade ngutshontsha manje hayi ugwayi hayi angakayibhemi insango nani ngisabhema ugwayi bheme ugwayi ngendlela engibhema ngayo ngithenga i-20 ubaba ngithuma i-20 ithi mina hayi le mali anginika yona ukugibela isonto lonke ngithathe yona ngithenga i-20 ngithenga i-20 hayi nge-20 yami hayi ngi-right ngesikoleni ngibhema ugwayi ngendlela sibhema ngayo ngihamba ngesikoleni okay right sengifika esikoleni hayi before ekuseni sigele esikoleni siqala ngahlale ngaphandle sibhemile ugwayi sixoxele nabafethu sixoxele masixoxe ikhali insimbi kuyo eklasini hayi kuyo eklasini ngazazi indaba zokudoja singaqala manje sengizwe indaba yokuthi hayi uyawazi ukuthi uhlale la udoje escape i-period ungene ngenye i-period okay hayi ngizame nami lonto hayi hlale lapho nogwayi siyaxoxa kamnandi hayi hlale hayi nabo umfethu uqhamuka nensango yashuka insango ayibhemi ngiyaqala ngiyayishuka konke ngiyabona so insango ngashuka hayi ayishuka nensango yakhe ngubhema ugwayi angiyifuni insango bayibheme bodwa insango bayibheme ayifuni mina ayikhulekana ngishaya insango ngibhemile ugwayi ngishisa gwayi after gwayi hayi ngisemncane ngishisa after gwayi ngiyawushisa ngihlala kancane ngidonsa omunye ngiphethe 20 kufeleka ngiphethe 20 imali yokugibela isiyashort anginakile yonke lo hayi ngihlale lapho ngigibela ibhasi esisusa eNtuzu eKamashi yoshiya esikoleni eNewlands ntambama yasilanda okay right imali yami ngiyabona siyashort ngibona okay right la into engizoyenza iyodwa bangene ngaphansi kwesithi ngoba ngiyambona ukuconductor uze collect futhi sonke ngaphansi kwesithi la angangidlula mina mase esechile sebuya ngikaphuma futhi kube ngathi nje ngikhokhile njengani zonke hayi nangempela ngizame lonto
Ngene film ngingene ngaphansi kwesithi. Hayi, akhokhisa uDriver, uqamile ikhondathi akhokhisa eze. Hayi, adlule kumina ngaphansi kwesithi, adlule akhokhisa abasemuva aphinde abuye adlule. Singivuyela kamnandi. Kungaze ngikhokhile nazo zonke iy'ngane. Ngithi mina yes, ikhava le mali. Ile ngiyithenga ngayo 20 ayikhava. Ngijabula ngithatha ngiyihlalele kamnandi hayi kuyehliwe njengawo wonke abantu kuyehle hawu nami ngiyehle futhi kungabe khona inkinga waba ihebhe sengijwayelayo-ke leyo uthi la imali le ngiyakwazi ukuthi ngiyidle mina isho ngaphansi kwesithi hayi ngijwayeleke loo nto baba ngijwayele loo nto ngiyenze hayi njalo ngaphansi kwesithi hayi ngiyangena kuyona iy'ngane sezazi ukuthi hayi indawo yami ifengene ngaphansi kwesithi hayi ngingena ngaphansi kwesithi hayi akhonekse azandlula njalo azangidlula akangibanga kosi ngelilanga so ngiqala ukubanjwa kephi ngibanjwa ugwayi esikoleni 20 hawu ngiphethe 20 ecriminal ngibanjwe umesi angibamba ne-20 ecriminal ngiyasho isabe ngisunywa baba ishisale ngephutha ephaketheni yabo enze ngathi uyayizwa lento ahasuke kumina athi ngiyabuya kube ngathi khona okwenza lapho kanti uyofona uthi ngayakho sibamba nogwayo oyicriminal abantu cela uze lesikoleni waba usenza la ephoyeni eduze Newlands awu siyafika hayi ngithi ngiyabheka hayibo uDlamini lwana silogwayi lobo ngitshelile ngawo engicabanga ezenjani ngiphume ngiyazi kunopoto okubaleka ngawo kodwa manje ithi inhliziyo hayi imeli kusithakho ayikho into ezoyenza imeli uthi uyithathaphi le mali kuthiwa ngikhipha imali yokugibela ukuthi ngakulapho mhlawumbe lapho ulesibili fanele siseningi imali ulesibili ulesihlanu fanele sisekhona imali ya-3 days kodwa kumina ayisekho yini ngisembe ukuthi ngingena ngaphansi kwesithi hayi sengiyidlile imali hayi lungile baba ayibone wafika ubaba bangibize ngibona ubaba ngeke achazeke ukuthi awu yini sanje nogwayi kanje esikoleni Criminal yami mina baba angithi awakho baba ngihlonipha abangiyenzi mina lo ngiyenzile ngithenge ugwayi angiqamba manje ngikhuluma into eyiyona mina baba ngithenge ugwayi kanje hawu imali yokugibela ngoba sengizi imali yokugibela isonto lonke hayi ayisekhona khona la ngisuke ngitoshe khona imali ubamanga khona ngitoshe khona imali ngayibusela ayiphelele angazi sifuna ukuyibona kanti ufuna usho ekhaya sayi awusengiyiboneke imali yakho hey angiyeke esikoleni hayi bayixoxa nosisha konke into ibe right asibabani sazokhuluma la ekhaya hayi abo angidefendele lapho athi angiyeke ukwayo ngizoyeka ngisawubhema bangiyeka hayi kube ngathi yonke into hayi awe right hayi fresh yonke into right shayi insimbi fanele goduke ngikhaya ngiyakhutshwa ngufele yonke ngisho ngaphansi kwesithi ngisho ngaphansi kwesithi yami hayi khona uDriver khona ukhondathi khona imali yakhe khona angidlula hawo ngisho ngufele ngaphansi kwesithi mina nawo wasuka lokho adlule abuye angiyeke ayibasivuka ngaphansi kwesithi ngibuyele esithini yami ngihlalele vele ingane yimina kubonakala khona ohleli la zilwa yimile nje awuyabona sathi hayi abantu abamile bona bahleli kanti mina ngiyama sengivuka ngaphansi kwesithi siyabuya ehlehle ngingene kube ngasinamathi ngivele ngikhona hayi ngiyenze loo nto ngibuyele hayi fika ibhasi ngasekhaya ubaba ubuya ngo-6 ifika ibhasi ngasekhaya eklasini lapho mhlawumbe ngoba isikole sasiphuma past 2 ngifika ngifika ngo-3:03 hayi ngifike ngo-past 3 ngehle kamnandi ekhaya mina ngipheka ekhaya ngisemncane futhi ibhodi hayi ibhodi ngalishaya ngalidalapha hayi ibhodi hayi into engakwazi ukuyipheka ngoba umama bengifundisa ukuthi hayi lokhu kwenziwa kanje ngiyakwazi ukubuka
into ngikwazi kuyenza ngedwa ngiyenze futhi ngiyakbuza ukuthi oyiteste oyizwe sinjani athi hayi ushayile ngifunda kanjalo ukupheka hayi buye ithi mina ubaba yini sanjani khona zogohla yonke le ngicabanga amatombolo thina amatombolo ubaba isikhathini lapho u4 ngicabanga ngapheka amatombolo ngalesikhathi mina khona ngitofa ngapheka amatombolo khona zogqoqa yini hayi wazama amatombolo uma ngabuya emsebenzini sekhona thina ingane klini njengoba ngiklinile ngiqovile ubuflawa ngawuqoba ngawubeka uthi ushiswe ilanga uthi uphuphuma klini ngiyaklinela fast clean abakabuyi lapha esikoleni nabo futhi ngifuna babuye nje yonke into yabo nje right khona bezofike banginqoma ubaba uthi hayi usanjile hayi insizwa hayi usanjile abo kanti nami ngizabuya ayinele sabuba ayini uthi hayi banganaki into eziningi hayi ngiyenze clean kamnandi ngiqove ngube lapho uflawa hayi ngenze tsama hayi babuwa hayi yonke into ebe-right sibuye ngane esikoleni ngibenzele ukudla kwabo banikeze ukudla kwabo isinkwa sabo hayi badle ngicabanga ukhari mina yazi ukhari angivele kwenze nelokhozi ubhontshisi ngeke usavusa manje no ukhari wenkukhu uzoba fast ukhari wenkukhu nami ngisafuna ukuya endaweni zami ngisafuna ukuya endaweni zami ngisafuna ukuyobhema endaweni zami nami nje ngenzelele ubaba uma ebuya ajabulele ukudla lokho abuze uba kuphela ithu sanjile ajabula ncube akathanda amatombolo hayi ngingalipheka itombolo lakhe hayi libe right futhi kwa-fast futhi ngoba sasenza i-plumber stove i-plumber stove ikhaweni lonke ngasha la nala ngashisa yona i-plumber stove ngibhela ufana sekha omncane amanzi okugeza nge-plumber stove shuthi waqiseka ispirit ngigqokile ngisenjengale le mina ngizele isule kanje isulani ispirit mina ngazi ngisengane uthi uma usilayitha umlilo siyawudonsa ngisilayitha umlilo umile vele ngisha uhalf usho umlilo uthe njona la usho uza kanje umlilo kuyavutha kho umuntu ekhaya ngikhali ngimemeze ngizame ngihlanta leyo uma wasifula isicapho sebuye emsebenzini ngivula isicapho ngiyashwa lahla yonke into phakathi akhamanzi bunye amanzi akacishi amanzi awucishi umlilo uma kunomoya ngokuthi azange ngiphumele eminyango ngangisendlini acisha angicisha abo ngisisibhedlela ngayisibhedlela ngabo hayi ngasurvive-ke lapho ngasurvive esibhedlela ngendlela ngasurvive ngayo yize ngisha lana ngathama upheka amatombolo-ke manje phela amatombolo ngipheka lengane njengoba ngipheka ubaba njengoba phela ubaba afike ubaba ebuya emsebenzini nami sengibuye endlini zami ngefeme wasefika wasibingelela kamnandi hayi njengenjwayele njalo libe njani usuku leni hayi lube right uze ngibona uze angayi nje ebuza usuku lesibili njani angangeni le ndaba le yami kade sesikoleni ngimtshela baba namhlanje vele ngihamba nesikhathi ngavela matombolo athi awu mfana wami awungiphakela mfana wami awungiphakela mfana wami uze angangeni kule ndaba kanti hayi usazongena hayi mina gijima phaka itombolo angibaphakeli laba abanye ayifike ngiphakele wonke umuntu ntambama vele mina ngiphakelisa ubaba hayi umuntu wayesageza-ke lapho esayithanda esewuyena esafunda esayithanda umuntu esewuyena ngenze ishopping esikoleni ngiqale emanzini ngigeze nje ngibe nje ube nje ufanele ngibe clean hayi kwenze njalo ngibuye amatombolo kuphela ubaba hayi adle ubaba hayi awancoma athi hayi wesandile ozelinye itombolo lapha washayela amatombolo akho mfana wami hayi ngifake thatha itombolo ngifake itombolo ilensa hayi adle ubaba aqeda ukudla apheka ugwayi phela maqeda ukudla fanele abheme ugwayi hayi afuna ngize namanzi fike ngibeka amanzi la ngishela amanzi yokusola hayi thatha yokusola
aphuza amanzi, ashisa ugwayi wakhe, beshisa ugwayi wakhe, ugwayi wami uzowuthenga ekuseni. Awu, yabuya ingqondo mina, hawu, asuka lokho. Awu, yazi yabuya ingqondo weSanjethi. Wena wenzelani into oyenzayo wena? Esikoleni, sho inhliziyo tankulumo kwasuka lokho, yazi ngithi ngikhava kona ukuthi angalingi nje. Wasuka lokho, baba, yaxolisa baba, kube iphutha baba. Wathi uyazi ngakutshela ngale lento le siyayibhema phela ngoba thina sayibhema, angifuni nani nidlulele kuleni. Uphimelani ugwayi ngoba usengcono nogwayi nje vele waqalekile usatshontsha. Yeke ugwayi. Awuthi ngibuye imali yokugibela. Imali yokugibela isekhona nje kona. Ngingakhulumi ngihambe ngiyilanda. Ngilande ayibona. Ayibona siyashoda. Hawu uyashoda. Shuthi ngo-28 ngithenge ngayo le mali. Bese ngayo le mali. Nasendlini ngiyahlupha, nasendlini. Ungithathele ungidayisela mnandi kanjani? Ufuna ungibulala nge-chap. Uyangidayisela uthi ngangithatha ukiye ngemotweni ngithatha imali. Khona imali ifike ngiyithatha ukuze siphathele imali. Le mina ithini ethi baba idongo leli limenze wa-cool down. Ufuna ukugcwalisela. Hawu hayi, ngijabule ngihambula ngivula nje ukhiye, ngihamba emotweni, ngivula imoto, ngithathe imali eyishilo, bese ngivale, ngibuye ngiyekuyena. Athi awuyitshontshanga nje shencane. Hayi baba, ngitshontshanga encane. Angithathe le mali adisha, hayi. Ayithatha ayifake le mali, isiphelele imali yakho. Awungikasithi ila ngifuna ngibamba khona. Ungibamba nje khona uzayo ndoda, uza la. Ngishaya ngemvubu ekhaya. Hayi ndoda, hayi uza la. Qafu. Thatha imali leyazonika yona ifake epakethini. Hayi suphish. Ayisho. Blathe mina uyerice ngani wechain ngini. Awenza zine map imvu. Awengishaya wenza sure ukuthi angibuyeli nje angifuni. Hayi angibulali chap ngishaya imvubu. Kodwa phela umuntu oshaya ingane yakho ushaya ngendlela ebona ukuthi akecabangela. Eyishaya kodwa ubona ukuthi yena into ayenzayo wenziswa futhi ufuna ukutshengisa ukuthi akethani. Hayi angishaya ngemvubu. Ngiyakhala lana, angishaya ngiyeke. Uma bengabuya emsebenzini, angishaya ngiyeke. Ubuya kuqala ubaba, angishaya ngiyeke. Anginikeze imali athi nayi imali yakho. Aphinde uyenze lona. Bonile ukuthi osisha bayakwazi ukuthi bangifonele. Ngifika manje. Hayi baba ngiyeza. Aphinde uyenze lona. Hayi ngiphinde baba. Thatha le mali ubuye. Ngihambe afike umabozi kwenzekeni awusandile wenzeni ngiyazi hayi umjono wenzeni asho thatha imali yakhe ugibela wathi nge-20 ngimthuma yona. Hawu lokhu ekopela yini thenga yona exactly 20 usebhema ugwayi. Hayi bo efundo 6 siyabhema yena. Hayi uma akuyona into enesandla. Hayi usinduka sengishayile ngiyazi uma ngiyasangishaya. Hayi bakhuluma uzobuya wapheka nje kamnandi. Wangiphela kamnandi futhi bengibribe ubastard. Ufuna ngingayikhulumi lena. Ngayikhuluma ngambamba. Awela ngithuma imali ufugqatsele ngambamba ngimsulisa la eduze. Lokho emlapha kuthi awufuni usonjela. Hayi xolisa nangimali mangiphinde ngenze leyo nto uxolisa. Hayi masingixolisile. Hayi kusho kuse ngakusasa ngivuke esikoleni sengigaqela kwinsango lapho. Kuse ngesikoleni ngifika esikoleni hayi umnandi ube nje sekuyile insango manje. Hayi ugwayi bawuze nje futhi ekhaya ungeniwa ngani. Athi lo mfethu hayi awensango. Ngeke bezidluke balizwe iphunga ngoba uzoyibhema uhambe
ngeke balise iphunga. Balise iphunga hayi. Ayolise la. Hayi. Shuka ngena kwensango-ke manje. Ayi shuka ayi. Bhema insango, ibhema. Ngiyazi. Sengiyawazi ukubhema ugwayi ukuthi ugwayi uyadonsa uthi ukhipha intozi. Awusangikhohlelisi hayi sengiyawazi. Le nsango-ke kanjalo hayi ngibhema hayi. Eyi ngiyeklasini sengibhemile sengiyeklasini. Eklasini ngiyondwaza. Mina vele ngithule kakhulu, vele ngithule kuze uthisha noma ebuza something mina ngijwayele ukuthi uthisha mebuza something first person kube mina ngizophakamisa angibuze ngimtshele athi that's good yabo lokhu ucabangayo that's good hayi aqhubeka abuza imibuzo nakwabanye njengoba sekubhema insango singaqala ngiyathula-ke manje ngathini asangenzi ngilalela uthisha usuthini ngimphendule singenza ngicabange ezinye izinto awu ngicabanga ngazo ezinye izinto. Okay ngiyabona seyazi le nsango le yona imnandi kodwa manje iyangithulisa hayi ngisazoyijwayela ngaso ngikhuluma nomjida la sibhema nathi hayi sazoyijwayela sazokhuluma ukuthi isakubamba naye uyangikhohlisa wasensango kwenza into yiyona udlala ngami kodwa phela mina ngazo hayi angiqhubeka sibheme insango naye sibheme hayi ngibheme kanti ufele sebemtshelile ngazi ngokufaka upowder iwonga yabo iwonga iwonga kahle umuntu oqala ngedamu lensango lapho sengifunda over mhlambe o7 mina ngigcine ka7 la engaqala khona iwonga ila ngagcina khona esikoleni iyashesha iwonga ishesha kanjani idamu hayi liyashesha idamu ngoba ngalibhema u3 days so les4 angiyifunela mina imali ukuthi ngamkonsela ngobani lo oyishuka insango engangitsheni ayivuvuzele into yakhe angitsheni ayivuvuzele into yakhe ayivuvuzele singaqakeka sekushintshwe ngisho iphepha kade sipopha ngoqhonono siboshwa ngani manje siboshwa ngorezla hawo kodwa ngananga mina shuthi imphakani nalo iphepha nalo angithuma ureza ngangothenga ureza ngehlanu ngothenga ureza ngibuye kanti ufele buyazi ufuna ufaka lena mina ngiyaxayeka ukuthi mina lento ngibamba kanje le sengiyaconsa angisawasho ukuvula amehlo ngendlela esengiyona angazi insango ngibambana kanje ngiyambuza lo mjiji uthi hayi ugesi loyo ngiphelekeke ayabambana insango hayi awukusasa after break sansithole vele sidoje stress sohlela yona asho nje unayo imali mina imali ikhona kanti yona imali yokugibela hayi njengempela ahambe ayolokoza uyazi nithengile ngendlela yakhe mina zomnezimali insango yena ithengile ngendlela yakhe into ayifakayo iyona iwonga ithengile indlela yakhe 20 rand ikhethe hayi ngimnike ngimnike ahambe athenga insango kanti uyazi ukuthi uzothatha enye imali agcwalisele into yakhe mina ngisaya-expect ushintsho kufuke ushintshe mhlawumbe ngo-2 rand mele ngishoda ngayo mekubuye soshintsha mhlawumbe kubusa ishumi ngimnike u-20 rand ngiyaxwayeka ukuthi hawu insango ibiza kanjena ndoda kodwa ukuthi bajabule idakamizwa wena angifanelanga naba yonke ukuthi ngishayiwe ekhaya ngishayela yonke lona qhubeka ngiyabhema-ke nje sibhema ngayo akangitshengisi lo mjiji ukuthi uyayivuvuzela ngiyaxwayeka ukuthi meyigoqwa ugoqwa la angafuni ngimbone khona yabo uyayisitha kanti njengoba eyisitha ufuna ukufaka lento uvuvuzele avuvuzele aligoqeke idamu aligoqe mase athi hayi olishisa
angize mina simfe ngijabule ukushisa mina awu mina ngishisa ngithathe ngishise ngishaye athi hayi wena intsango ibhenya kanjalo wena ubhebuphe manje uyikhipha manje intuthi yaphela iwunga le ingakho nje zina angibheme uthi ngiyibheme base ngiyibamba intuthi ngiyihole base ngikhipha izincane yo intsango ibhenya kanjalo hayi ngenze kanjalo ngibheme kanjalo ingibambeke hayi ngisho mina kodwa intsango ayenzani nje ngimbamba mina nje lo plastic owalo lo ngasufa khona umuntu owalo ngisho ngasangaza ngiyawazi wani mina wani plastic lo athi akukhona abantu ababhema ade behlezi la mina singekho ngabe ngathi sifike angitshesa ngona ngiyadlala manje ngifayele kuthi iwo ngifakile yiyona inkontisa yaxoxisana qinisana kanje awangithenga futhi suke mina ngikhiphe imali-ke manje hayi uyithenga-ke yani hayi jabula ubhaka uyithenga ayithenge sebhema amadaba ayithenge lewonga ayifike ngishuke senziwa yimina manje ngishuke insanga ngishuke yangichazela ngishuke insanga athi angayishuke benike bencane shuke bencane ugwaye ufake wemningi ufake ugwaye wemningi ayineze ngivuzele ngibheme ngithi mina umuntu econsa bheme hayi kamnandi bheme ngithi iyafana igini angisayiyi emaklasini manje njani sengifika ekuseni ngiyadotsha ngidla le mali yokugibela isonto lonke angisayi emaklasini sengigibela imali isonto lonke ngibheme iphele imali ekhaya ngiphume ngathi ngesikoleni kanti angisayi esikoleni sengikwenze njani ngiyozama le mali-ke yokuthi ngibheme angisayi esikoleni nami ngozama imali yokuthi ngibheme ihonele lento eyiwunga okay rathi-ke ngiphume esikoleni ngingayi esikoleni sidotshe enze njani khona kuthiwe kamakro khona lapha eNewlands kamakro ngihamba ngiphushisa abantu iy'moto ngikhiphe i-shirt ngikhumule i-shirt kuthiwa khumule yonke lento ngiyibeke lapho ngigoqe ngifake ibhakha ubhakha nguphethe unendawo sifihla kuyona izinto sengiphoyisa enye indlela angisayi esikoleni manje sengiphela lento yamakephu yamakepisi yewonga hayi ngiphile indlela engiphila ngayo siphile uzingelanga aqhamuka lento ekuthiwa ikhephu abazali ababoni namanje abakaboni phela bayasebenza ubuya ntambama mina ngibuya ngathi athi ngesikoleni anade ngayile hayi sekuze ekuthiwa ikhephu-ke manje ngiyambuza ikhephu le ibhinya kanjani uthi wena ifoil uthola ifoil uyishisa ngelight wangitshengisa ngayibuka ngabona angena ifuthi kuyona liphele isonto ukushaya isonto usesonto kuyosonto langisontayo emasontweni kamnandi esontweni nami ngigoqele zami ekhaya ngiye esontweni sithi ugoqa ezethe emakhaya kanti singiyayibulala uNkulunkulu uyakubuka yonke lonto angazi mina seyingane hayi goqa yonke lonto siye esontweni kamnandi phela lalo kusasa ntambama ngineza imali yami yanini esilolonke malini le mali 150 150 imali esonto lonke okay njengoba ngineza 150 esonto lonke ngiyacabanga enginika nje ubaba ngiyaphuma ngiyasuka kwakhe ngiyacabanga ngiyayizwa i-arrest sengicela nangena i-arrest yesterday kasi ngathola yona yimi lo empilo yami meshe nale mali sengo sonto lando wodwa mina ngithenga sonto lando wodwa
Ngona kusasa ngayithenga 20 rand. Angiboni ukuthi ngifaka inkingeni no-Arosta yanani. Angitshelanga lo ndawo zo-Arosta yanani. Ungitshele nje hayi iyafana nogwayi. Icela nje ugwayi ungafuni ukuyiyeka. Uma ufuna ukuyiyeka uyiyeka nje kanjalo. Kanti umuntu ngabela manga. Ino-Arosta lento. Hayi bema ngendlela engibhema ngayo i-chase ngishaye i-chase hayi ngizwa hayi ade ngibhema idama kodwa manje ngiyayizwa ukuthi i-chase ayifani angiconzi njengedama lati ngilibhema sengithenjelani ibona sengiyeke awuzithengele khona ngenza idama ngcono izwa nje imali ngiyayikhipha nje awashaya sombuluko seyisona seyisona sasefika ngesikoleni imali lo ngidla mina ngesonto nginezona ikazini ngo-4 imali yokugibela hayi ngibhema nje ngibhema ngayo okay ngibhema nje ngibhema ngayo ngithi ngiyibona imali heyibo athi ngezi-150 isiyimalini isiwu-80 rand njengenzenjani fake ngesikoleni kusasa angisayi esikoleni awona qala ungcono bengangiye esikoleni angisayi enhlobo esikoleni inhlobo ngisayi inhlobo esikoleni abazali kuseni bavuka bashiye siyathatha ngilungiselela ukuthi sesikoleni ukhesi ushilo amakhelwane namakhelwane abafowenu nodade wenu ababoni nabo ukuthi kunenkinga babona ukuthi khona sengikwenza bayabona khona sengikwenza kodwa manje njengabantu abancane mina ngimdala abasho lutho kodwa bayabona njengengane khona zikubona ukuthi khona ukushaya amanzi akasayi esikoleni eblaza ngisayi esikoleni sengenze njani ngitotsha-ke ngidoje ekhaya ngihlale ekhaya angisayi esikoleni doje ekhaya ngihlele abangani bami ngibatshela abofele abofutela ekhaya bezele ekhaya njengoba bezele ekhaya sebethenge yonke into esoyibhema konke esokubhema mina ngizothenga esokubhema ntambama hayi le ekhaya sekuyinto yokudoja hayi singene bahlale kubhenye sengibhemele ekhaya endlini angakabi nendlu yami ngaphandle angakhelwe indlu yami ngaphandle ngisalela endlini enkulu angisalela endlini enkulu naso sikhathi hayi wafanele ngofaka khona ekhoneni hayi kubhenye kamnandi kanti ngelanga ngiyosingayenza lento u-anti uzovakasha ekhaya njengoba evakasha ekhaya uyalele uphiye uzothola kephi ubekwa kephi mina ngazi angitshelanga lutho angazi ngiyadoja ngithi abangani bami khona anti uyafika uyamakhela akaqala ekhaya uyamakhela usethi ukhiye uyamakhela usethi ukhiye kuthiwa awuliswanga ukhiye hawu futhi khona lapho akuphuthume ekhaya befika ekhaya umnyango uvalile sivule wasekhishini soke engena uyabona sokuvula wasekhishini igijela ngale eyongena ekhishini ayasifika guys kuyabhenya ngitshele ukuthi mina uma ubaba kanti u-anti hayi ayishubise naye ayishubise u-anti khiphe bonke labafethi abagcwele lendlela khiphe bonke abuze ukuthi yini ngane esikoleni kubuyibhekele esikole ubhekene nesikipha esimhlophe futhi ube esikoleni wangayi esikoleni sonke le ndini siphole nje kanjalo siphumile amashethi sisala ngekipha ayasho ukuthi awunyanga esikoleni yini nihlalele la akazi ukuthi sengisibheme woma yini nihlalele la ngihlale ukubhema insango wetshethini insango ngihlale ukubhema insango subhema insango insanjeni subhema insango sanjeni ngithule ngaphenduli phela ngasaba uphendula ngizothini abaxosha baphume hayi bonani nyake hambani emakini wena klina yonke le ndawo lokhuza kuyona hayi klina ngiyenze klina ngitshela ukuthi mina wani kuzoba ukuthula kwakhe nozothula angasho kubazali ukuthi hayi ngifele endlini la kwi-Jack and House
ngitshela ngizothula washo wathi fika nje ithama noma efika abatshengisa lefere ngiqwele ngani isikole zingagqokeni uniform zikhumulile nje ugqoke ngathi kethu ekhaya hawu ngoba phela ngithi mina ngizolingona nje ukika amakhelwane ukhe ufica ukhe ukuyena akayanga esikoleni hawu imali yokugibela nje kwenze njani imali yokugibela ikhona ayikho akukho ngisho isenti ngizothini badala kumele ukugibela yikho yini ngizoyisho cabanga yini ngizoyisho yile ngithi mina abafethu dadebela bayitshontshile imali yokugibela babhema insango akasho ukuthi wazuthi sibhema insango hawu babhema insango bathisha imali yokugibela nawo bekhathi afika kanti baxosha bathuthi imali yokugibela hamba nayo hawu wavele bathwele imali yokugibela nje wona badala abasuke beyibona ukuthi kamba manga hawu vele bathwele imali yokugibela nje bahambe nayo hawu labangani bakho abanye abangani hawu hayi abanye vele bayithumele nje bahambe nayo nje yona yodwa nje yisho umuntu ehamba kodwa ngisho inhliziyo mina izama ngazi indlela adehlezi ngani indlela afike ngayo u-anti usekundu shuthi bayisatha bamba hayi usiqamba manga sanini mina ingane yami uzalwe yimina mina ngiyakubona emehlweni njengoba umzali esho ukuthi mina ngididwe ingane yami imikwenzile ukuthi noma ungakwenzanga ngeke ngididwe yona ngiyakwazi ukuyibona ukuthi hayi lokhu yakwazi ngabona lapho mina engitshela uba ukuthi hayi ayikho yonke awento oyishoyo ayikho yonke lona wena imali yakho uyihlile yabo ngaphika kanti uzofonela esikoleni ufonela omnikeza inamba uthisha wami ezobuza ukuthi sengiyinsuku ingazi esikoleni nginama-absent amangaki abuza usho unama-absent amangaki lo mfana lo engezi esikoleni athi yabo akabaleki ayinqwaba ayinqwaba yazi lo muntu lo mhlawumbe unawu-3 engiwaziyo ngoba khona lade limele khona engazange ngayo esikoleni unabangaki washo ukuthi hayi lo bese ngayo esikoleni kahle bese ngeze esikoleni bephuma la engathi esikoleni akayi esikoleni ngabanjwa kanjalo-ke kodwa kungaba ngebambi lo sengibheke ngayona ningazasekhaya ngakaboni hayi okay hayi kuhanjwe kamnandi ixoxe lento hayi iphele kanjalo ngisangaphinde angibuye ngihambe esikoleni kubalulekile esikoleni basho ngendlela kwisikole sibalulekile uzokwazi ukuthi uma ukhula usupporte nathi sikusupporte njengabazali bakho usibambise lapho nalapho njengabazali bakho isikole sibalulekile isikole sandile uwana ube lento ufuna ukuba yiyona kangisana ukuba iphoyisa ngisakhula sana ukuba iphoyisa ngisakhula zawona lento ufuna ukuba yiyona uzoba yiyona wena nje kufanele uqhubeke ufunde labo esikoleni ade ngagcina steep lapho mhlawumbe February ngifuna uba ngifuna 7 ngane zovele ngiyeka kanjani-ke lapho angithi insaka ungabamba usingebhema ngibalelela ngize nendaba uzoyibamba-ke indaba ewunga siyaphenyisa siphenyisa umjida usiphenyisa kephi uphenyisa esikoleni kanye esikoleni nayo la ngaphi mina ama-absent amaningi ukuthi ngesikoleni ngotesa ngakhona ngaye esikoleni ngangena esikoleni kanti ubhako unendawo eyihontshi aphemela kuyona iwunga hayi siye khona-ke fethu ibheme iwunga into esibhema ngayo iwunga kanti othisha sebeyamazi ukuthi hayi ubhema isidakama siwunga lofana mina singihamba naye sengibhema naye ngabanjwa kanjalo so lo sibhema iwunga afika uthisha wangena uthisha la sibhema khona abamba ukuthi bayabhema labhema iwunga yawabona ama-foil phansi uyabona amakepisi lawa aphenyayo yawabona
aphoswe phansi. Yabona sawubona sebhemi woma lafana. Sebhemi woma. Hayi asho ngathi hayi mina ade ngibhema sengibhema yona. Lo sanofika kumina ethi uqalele yona. Siyangicela. Sanofika uqalele yona wabhema naye. Hawu. Awusengibhemi wonga awusani now Johannes. Sibhemi wonga. Johannes sibhemi wonga. Ya mina angazi thisha nami ngithanda izinto ngilingele ngayibhema ngisingayibhema kufanele oyini iklasini uhleli la utotshele yona lento ngizobhema hamba eklasini samse eklasini sefonini bayakhonekisana nethi mina ngazi sefonile wamtshela ukuthi mbambile mfana wakho sebhemi wonga. Hayi ngisayikhaya mina ngiyazi yonke le ngiyazi ukuthi i-right ngoba phela lo sengibhemi wonga yabheka ngingaphinde abantu yekeni ilo kanje chaze mina ekhaya ngazi sebeyasebenzisiwe efonini yabatshela ukuthi lobana wakho sebhemi wonga akasafuni. Ngekhaya hayi ngihlalele kamnandi njengenjwayelo-ke namhlanje osingipheke bafike singiphekile hayi ngipheke i-rice i-rice hayi ubhontshisi ngapheka i-rice nenyama yenkomo kwashesha uvusa kubeka lapho ngihamba ngiyibhemela abangani bami sabhemela abangani bami ngayibuyela futhi early ngayihlalela kanti lo ufoneliwe ubaba atshela ukuthi wena kubhemi wonga manje. Into ebhlukeni lami lesikole likhona ama-cave a-empty aphakathi ebhlukeni aphakathi njengoba ephakathi ngakhohlwa mina ukwakhipha. Fike kubaba athi ngibhemi wonga washa ngiyiphike yonke lona mina hayi ufike ehlezi lapha nathi ngiyakhumbula ugwayi kanje athi wena into engiyishoyo unama-answers yonke into engiyishoyo unama-answers hayi yonke into engiyishoyo unama-answer nje wena hayi ngeke yonke into engiyishoyo unama-answer hayi mfethu hayi ngeke othatha into zakho zesikole ulethe ngala konke nje lamashiti akho yonke ulethe ngala. Mina ade phela ngahlala nabafana nawo angileselana belana afuna incwadi asibheke ibhakha aseshe akasho ukuthi mina uyasesha angani uma ubuke incwadi noma ubukani kodwa ngimbonisa ngathi uyasesha hayi ngikhulile mina ngiyazazi ukuthi hayi akhona usazokuthola hayi asesha ibhakha athole lutho othatha eceleni bheka amashethini abheke amabhlukweni awathola amaphepha abuye nazi yini iPhilistine nje awuyizwa nje akazi uthi iPhilistine nje ngisho Thelele red and white hayi kumele belazi abazali kumele ngibalethele labelibona abalazi kodwa uhambe elaziwa ngoba ngamtshela hayi iyona iwunga le hawu usawunga awusafunde usafunda kodwa ngafa kudonora ngalo langa ibamba yona lento ifake thina ngafa sandile sesibe nokhalo olude mfowethu sikhuluma kodwa iqiniso lithi kufika lapho kusuka le emuva babakhe kuthuma ugwayi ugcina nawe ufuna ukuyizwa lento umtshontshe ugcina ubanjwe ezikoleni nama-20 ya iCraven ile kuyiyona ayibhemayo naye yebo kwakhula kwayensangweni kwakhula kweze kwafika kwiwunga yokukhipha esikoleni eziyakulahla emgaqweni yebo unezigameko ezimbili ukwaziwe kufika umfowenu ulele phandle ebusuku kuba kafikanga kwakuyosa usufile kufika uma wakho ungena endlini uyasha
ukuba kafikanga amaningi amathuba ukuthi ayofika esethule. Usuhlengeke ey'ntweni ey'ningi kodwa futhi impilo yakho isingene ey'ntweni futhi ey'ningi. Mhlawumpe lingathini lakho kubazali nje lokugoqa nakubantwana abancane abangangena ey'dakamizweni? Hhayi, elami kuyingane ngingathi umuntu omdala angalinge athume ingane esitolo ethume ugwayi. Nani umuntu ayelele uthenga ugwayi nani ngobani ugwayi wona odala yonke lento ukuthi umuntu agcine lapha ey'dakamizweni ngoba ingane iyazi ukuthi kasuyithuma lena uyini ezwayo, yini ezwayo afuna ukuyizwa lona ize iye lapha ey'dakamizweni njengoba ifuna ukuyizwa lona iyadlulela aze afike kule nto le ey'dakamizwa. Gcine umuntu esebhema-ke ngendlela ade engeke aze ayenze leyo nto ukuthi sangumthuma ugwayi. Mina ngingasho ukuthi obaba laba ababhemayo ngiyacela bangalinge bay'thume iy'ngane zabo ogwayi. Ugwayi yona umbandela wayo yonke lento ukuze abantu bagcine umuntu lapha kuzona iy'dakamizwa. Into engingasho nje. No, hayi siyabonga ukuthi ufike mfowethu uzosazisa ngohambo lwempilo yakho. Siyafisa ukuthi nawe mfowethu usizakale ngelinye ilanga uphume ey'dakamizweni uhambe uyophila impilo yokuba yiphoyisa lelo ofisa ukuba yilona. Ngibona ukuthi usuyoba yiphoyisa elincane kodwa manje i-security ngoba umatric awubanga nawo. Angizange ngibe hey siyoba ingane yalo. Siyoba ingane yalo. Kodwa ngokuthi ihlukhuza esithanda inhliziyo ayithanda. Hayi ngibona okunye ngoba le mpilo angisayithandi kwaye mina angisayithandi. No, kuzolunga mfowethu ngoba phela ekugcineni igoli ukuthi uprotect umphakathi, ukuvikela umphakathi. Ngicabanga ukuthi uma ufisa ukuba yiphoyisa ufisa ukuvikela umphakathi. Nengicabanga ukuthi kuyohamba kufike lapho nina bendlondle noPhapha Ekhanda kaMenzi ndabawole umuntu omemeza athi yakhalela ukuthi igolo lajama lichithekile nabakaMputu Bomvu. Nina bashishiliza tithi walimaholo lemhlabela impedule. Uma usubukwazi wafika la kusho ukuthi sidla amaningi esakeni. Igama lami uProfessor Ngwamkhize ngidabwa phansi kaNongoma esigodini sapha umthetho ngasohlangothini kaMandlakazi. Cindezela usubscribe button, ucindezela ibheli, ucindezela ibheli kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi makhona esinye isiqephu engisiposayo izoganqeza ocingweni lakho uzothi mawungena phakathi uzobe ususitholela isiqephu sangalolo suku. Siyacela abantu bejoine ne-membership ukuze kuzokwazi ukuthi kwenzeke nezinye izinto esingakwazi ukuzenza ngenxa yemali nokuqoza kwama-episode njengoba senibona sifaka ngawani sishoda ngazo imali zokuthi inhlalo iqhubeke. Siyacela yena silekelele bafowethu uma nilithanda uhlelo ukuthi lizoqhubeka. Amen.